Ngilapha ukuzokhuluma ngokwelapha imbangela, hhayi umphumela. Ngakho thina odokotela abahlinzayo bezitho zomzimba siqeqeshelwe ukwenza ukuhlinzwa, kodwa kufanele futhi siqeqeshelwe ngendlela yokuthi senze isinqumo esifanele sokuxilonga. Akufanele kube khona ukuxilonga okungalungile. Ngakho-ke oprofesa bami bebezimisele kakhulu ngendlela yokuthi kufanele ngithathe imizuzu engama-40 five yomlando ukuze ukuxilonga kufanele kwenziwe ekupheleni komlando womtholampilo ngokwawo, hhayi nganoma yisiphi isithombe. Ngakho indlela esiqeqeshelwe ngayo, senza ukuxilonga ngokuthatha umlando wezokwelapha. Ngaphezu kwalokho, sibheka izimpawu ezibomvu, isibonelo umkhuhlane, ukulimala, njalo njalo. Sibheka izimpawu ezibomvu. Uma kukhona izimpawu ezibomvu ezibonakalayo, siya ekuthatheni izithombe ngokushesha, asicabangi ngisho lutho. Uma sesenziwe ukuxilongwa, izingxenye ezintathu kwezine zokwelashwa sezidlulile, okusho ukuthi ukwelashwa sekuphumelele. Ingxenye esele eyodwa kwezine yokwelashwa ilula kakhulu. Yilokho okwelapha imbangela, hhayi umphumela.